liqolo singakophanti hulumeni ngicela usise ungaliva liqolo singakophanti. Sawubona bhuti omdala. Shosho bathi Hayi hamba kahle sesiveza kuwe. kumoja. Sacela ngisize phela la bhuti omdala. Kusiza ngani ndoda? Manje lapha esikoleni kuthiwa asakhe nomuphi umsebenzi wezandla. Manje mina ngicabanga ukwakha ishiphi igqoza. Inkinga yami sekuthenini angikwazi ukwakha. Manje ngivele ngacabanga wena. Ngeke ndoda. Awangani noma indlu. Uthatha mina uqala ukushipha igqoza. Likhona lapha amluleki msholosi. We, kude kanje bawuzwa lapha. Awukhuleka bhuti omdala mina ozogijima yolukhaka. Angikangcono ke lokho. Kuzoba 10 rand ke ndoda. Bhuti omdala 10 rand pho. Manje mina inkinga yami no 5 rand. Awunankinga no 5 rand udinga nini? Dinga kusasa ekseni bakumele ngisubmit. Ngigqibele nje kusasa. Ngibeke kusasa. Ongomsomlo ekseni. Usheshe ndoda ulethe uqala nama umeke amaningi. Yebo, mdala. Mina kuwe bekusuka ngaphakathi awake bengikwenza dali. Mina kuwe bekusuka ngaphakathi uthanda umuntu isinqumo dali ukhetha ukuhamba ngeke ngizimbe odifizile iseyiyali. Impahla yakho, cela imali yakho. Bhuti omdala inkinga ngisuke ngaba nenkinga okwamanje imali angiyiphethe. Kodwa ntambama ngiyakuthembisa ngizokuphathela. Cela imali yami ngentambama. Khuleka bhuti omdala. Ngithanda inkulumo. Khuleka bhuti omdala, khuleka. Cela imali yami. Khuleka. Ngisiza. Ushushu, into esagcina singayikhulumanga mina nawe. Yini le? Lokubekisana imali. Awuwona nje obuzulu ubuye lethi. Wabe kusho ukuthi ngoba phela bese ngayikhuluma uma ngibuye. Vele futhi wena bengihle ngibuye usahlela ubuye TV. Bese ngayikhuluma kodwa wena uvazi uyikhulume nje. Hayibo. Uwana nje mfethu wasikhuluma ekhaya. Phela mina bengitshela uzoqala wena le ndaba. Yabo ndoda kanti yaba le ndaba mase ngiqalwe mina. Ngithi ngaqala mina wena wayiphoza. Futhi phela bese kumele iqhutshwe wena. Hayibo ndoda yabona ukuthi ungekho serious wena ngale nto yakho. Bengiserious. Ubungekho serious kuba userious ongakulinde mina ngikhuluma uzokhuluma nje. Mfethu ukuthi ngangibona ukuthi uzovela ulokhu uthi nginesicefe ngiyakuqina. Ngisho mina into leyo. Hayi okay akusenanika siqhubekeni nayo manje. Hayi ngendoda kusena njena ngcono sokhuluma ntambama. Futhi uyangivimba futhi uzoqhutshwa kwabaningi entambama. Uwani umnikazi wayo. Angisho uyangixhaphaza ke manje. Angikuxhaphazi baba nawe ibuke lento le. Bazothina abantu ekuseni kumsomluko thina sisikhuluma indaba zemali. Mfethu. Okay ke ndoda ungangivimbi ke ntambama. Akhuleka ngengivimbi. Imaka. Wathi Friday sothola ama report kwagcina kwenzakaleni. Mfethu angazi nami ngalindela zilashona ilanga. Kanti uba lo wakutshela ukuthi azophuma vele. Ngitshela ngemuntu ngangicabangela phela kuvamise usaphuma isinto lokuqala amade kuvulwa izikole. Kanti awuphapha ungatshelwa ngomuntu. Phela ungasho ukuthi ngangiphapha ndoda ngiyasho ukuthi ngangicabanga. Imashushu. Into mawuyicabanga kumele igcine ngakuwena. Ungafeed abantu information wrong. Ngakuzwa. Yeah. Sawa sir. Yebo. Yes sir. Bese ngisazobika sir ukuthi my sister ndiyakwazi ukufika namhlanje. Usaya ku-interview somehow. Uma esheshe waqeda sir uzokwazi ukufika. Uma engasheshanga uzoba mahle kusasa. Awusho kodwa yizwa lento esho kumendawana. Siphi. Khuluma iqiniso nje usho ukuthi ukhohliwe umtshela wase wa decide usule esangweni ukuthi hayi ngizomqoqusela. Hayi lutho sir. Ngimtshela ngempela sir and futhi mina sengilomuntu ongaqamba mama. No, it's fine. Kulungile hamba classini. Ngiyabonga sir.
Awe Scoff trend. Awe ngikre nje mfethu sengizokuwena mfethu. Right mfethu. Manje awusho wagcina uyile kulomtshito. Ya mfethu ngagcina ngile mfethu kulomjida lo mfethu nakhona ndodeyi wangibambe ikhanda yonke mfana. Oh. Ngiyasho ukuthi ngako kubheka komgqibelo ngakuthola. Nayizobe bethi ngizokuthola ayilutha utholakala. Mfethu umuntu bebhizi nje mfethu kule weekend le mfethu. Kodwa mfethu ngcono ngoba ubhizi ngento engenzeka uphumelele ngayo ngelinye ilanga. Ya mfethu kodwa nje mfethu sengicabanga ukucula umaskandi nje mina manje. Hayibo ngobani manje? Cha nje njami uthi angisayizwa nje kahle lento mina. Hayibo Scoff kusukela nini? Hawu sukela manje mfethu since nje ngajoyina lobushuna umngqwele nje mfethu angisayizwa kahle lento mina. Hayi ngeke Scoff musukuba yithatha mfethu. Manje wena ngitshela ukuthi ungayeka into oyenza kuqala ngenxa yento eyenze manje nakhona ubungayithandi. Hawu nyosi mfethu ngithi uyasho nje nawe uthi bengayithandi bese ngiyithanda manje. Hayibo manje uzoyeka oyenza kuqala ngenxa yayo. Hayi ya ndoda angisayizwa kahle lento mina. Hayi Scoff mfethu ngeke mfethu. Wena qhubeka nomculo wakho okukhuluma ulalele nomaskandi izobhalansa lento. Hawu ngisakithi ngiyasho nje mfethu angisawuthandi umculo okukhuluma bra wami. Ayike uzothanda ngenkani. Scoff mfethu ukujwayeza wamaskandi mfethu bengingasho ukuthi yekela umculo wakho okukhuluma mfethu focus kumaskandi. Mfethu ungenza ngiyisole manje usayifundiselana maskandi. Kanti ke yabona ke bra wami ungaze nje uyisolela into engekho yabo wena awu right mfethu. Into eyirong la ilade bengivele ngiyenza wasekuqaleni. Hayi cha mfethu imini orongi la mfethu. Angithi imini wafika nento yaqedisa uthando lwaleya. Nesona mfethu ngiyakubona wena mfethu ufuna lokhu ngibona ngilokhu ngichaza. Ja yami wena mfethu awukho wrong. Awu right mfethu wena wangijwayeza mfethu into ekwakumele ngabe ngayenza vele kwasekuqaleni njami. Hayi cha mfethu ungenza kuyisole manje mfethu. Manje awusho mangafika umuntu manje afika kufundisa iqomo. Ngitshela ukuthi wena ungayeka umaskandi ulalela iqomo. We hayi khohlwa baba khohlwa. Ngeke nje ngilalele mina iqomo mina. Zinza ukuzinza la kamaskandi baba. Hayi Scoff ayikho into ezinzile mfethu. Wena zinza kwi-rap mfethu. Ngathi bebaningi kanje abaculi bamaskandi na ufuna uko-edda khona. Hayi ngeke nto uzosakhela itraffic. Hawu nyosi mfethu noma bebaningi benjalo mfethu yabo kodwa uyimisela uyaphumelela khona bebaningi mfethu. Ya mfethu vele kuba njalo but wena zinza kwi-rap uzobona next day buka uzophumelela. Usho nje nkabami ngiyakutshela mfethu sekusele kancane mfethu. Ngiyacabanga nje senginomngane oyi-celebrate. Cha kodwa wena avuthanda ukungiduduza wena. Kodwa wena walibuyisayo mfethu kancane ithemba mfethu. Mina bese ngitsho ukuthi nje mfethu ayikho lento engiyenzayo. And futhi nabantu abasanginakile. Hayi kanti bayanginaka mfethu. Ukuthi nje ngeke uzuyithola support ngakini. Imali mfethu. Indaba vele benze njalo lapho. Yazi ngiyacabanga mfethu ukuthi basuke sebecabanga ukuthi what if bakusupporta uvesena uphumelele ube nemali kunabo. Shithi bashawa umona ke phela mebe njalo. Umona mfethu. Wena mfethu ungawuyeka umculo wakho ukukhuluma ngenxa yabantu. Hayi kanti bashobile mfana nami ngeke ngiyeke. Bayadlala mfana nami. Ya ungawuyeki. Sawona Dr. Sho hamba kanjani mfethu? Akuhamba kahle. Hayi umoja mfethu. Sho, ungiphusha phela mfethu. Push uyami manje. Mfethu ngiyangala ngaphezulu. Phezulu yephi? E-office mfethu. Hayi wenzani manje office? Ngifuna ukuyobuza le ndaba yama-report. Shushu Nkosi yami uxakwe yini vele? Bazosinika ama-reports mase ready. Nanganango lehlangu kumele basinikeze kodwa basinikezanga. Angazi phela mina wabuza mina kodwa bazosinika linda mhlawumbe bazosinika Friday. Hayi ngeke baba ngifuna ukuba ne-show. Wathi singeke basinikeze ngo-Friday. Obvious ngeke phela basinike seqaleni inyanga. Hayi baba mina ngifuna ukuba ne-show. Ngeke ngikwazi ukulida into engazi ukuthi izophuma nini. Angithi uyazi usizoqinisa watholile? Ngiyazi. Phona linda baba chileza usufana ipressure othisha. Mfethu angibafaki ipressure ngifuna ukubuza nje kuphela. Uzubuza uxakwe yini? Angixakwe lutho mfethu ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi umphumela yami imi kanjani. Shushu baba musukutatazela Paul. Wathi ifingi ngokujaha ngakufeyilile. Khuleka ngifeyilanga phela mina ngifani nawe baba. Hayibo. Usho ba uthi mina ngifeyilile? Ku-obvious wena kubuza ufeyilile wena. Shushu wazi ngani uthi ngifeyilile? Khuleka baba uphasanga wena khuleka nje lapha. Hayibo. Wazwa neshobo. Wena uzothakatha masumdala. Ungazongifisela intimba kanje noma thobe ngizophasa sengizofeyila. Hayibo ngenzeni mina baba mina nosibhalisa ngani? Uyangifungela nje wena sophasa kanjani sina ushushu besifungela? Khuleka ngalapha baba bengeke uphase sho ungakufungelanga bengeke nje uphasa. Bengizophasa. Kungiwena nje usuwaphapha. Hayibo ndoda kanti ukufungela kwami kuzophazamisa reportini lakho. Hayi mfethu siyeke futhi yanto angicika hayi. Okay asiyeke sambeni nya. Samba siyapha. Mfethu e-office yobuza. Hayi hamba wedwa baba. Mfethu ndoda mnganami. Hamba wedwa. Okay ngizofika ngibuza kusebe bese ngitshela usicanga niyeza nereport lakho khona ngizokuhleka. Hayi ulibuke. Hayi sure.
Hey sikhukhuza mwanami. Sho nkabi yami. Sure. Manje usho ngamoni ukazi ufika izola esikoleni. Muphi lo? Lohlano mina nje. Ngisho impela. Angingamboni mfana. Okay nkabi yami nginankinga. Buka phela nkabi yami. Yazi ngicela upholisa ngayo amanxeba anele. Kanjani ufuna umshele? Nkabi yami ngifuna umshayelo nibona kanjani? Angazi doda. Mucabanga nje uzokuqoma emva kwegeme engasuzenzini. Hoyibo, uzobetshela uba ngoba esanda kufika njena. Hayibo bezomtshela. Yabo nje uminenhle uzomxoxela. Hayi ngeke baba. Ngithi mina enhlala le ntombazane ephaphini nje. Habe, iyaphapha le ngane leya. Ngoba umazi kahle nominenhle. Uyaphapha, anqana vele athi le ngane. We ngamqomi lo, afuna ukwaliwa amala nje uvele kukhomba isibhamu. Hoyibo, ngayishoni le nto. Hayi kodwa msuka iminenhle wena ngeke ayikho into eshoyo. Angimsukeni mfethu, ngiyamazi mina lo. Ngeke kusuka nje nkabi yami ngathi ufana inhlabathi ephayishini lami. Ngifana inhlabathi mina mfethu. And futhi angikaze ngisho ukuthi ngeze kuqome le ngane. Hamba ozama umbozo ufika lapha. Okay nkabi yami ngizoya kuzama. Hamba ozama baba. Yena uma ile ngane ayisafiki yo. Relax izofika. Roti sishone phi manje lemfenya esekhaya? Mfene. Ushushushu. Awusale office. Hayibo, i-office ubeziwe yini? Hayi khululeka. Sawukhuluma le ndaba yama-report. Hayibo. Ushushu indaba bayicala ngakuthi akhe vele ngama-reports. Hayibo. Awubuza mina lo mbuzo ufike ngabe ngikubuza wona. Awuphenduleke ngizwe. Hayibo, ngiphenduleni. Uthi indaba ushushu ixanga ngama-report. Hayibo mfethu angazi nami. Yazi into esengiyibona lomjida ukuphapha ngathi ungenhle kulomjida lo. Nami ngiyayibona leyo nto mfana uyaphapha ushushu. Yabo usazophoxeka lo. Hindi mina ngizomhleka mfana. Ngizomhleka uyezwa? Hawu, ngena. Hawu. Mhloli ninjani? Hayi siyaphila bhuti ninjani? Hayi siyaphila nathi. Mr Mhlongo ngamswala. Yebo ukhona. Ubumdinga ni? Ya, impela ngidinga yena impela. No hayi kulungile. Ngathi ungahlala phansi ngibe ngihambe ngiyombiza. Boss. Ngiyathemba ukuthi banayo i-medical aid kini. Ngoba uyabona izinhlungu lezo ozozizwa la. Ingubo uyidonsa ngezandla. Mphathi. Mawugqoke kanje kodwa kuye kuthi ugqoke kanjani? Kuye kuthiwa ngigqoke kanjani? Hey, kushisa kabi namhlanje. Lesi isikole sami kuyaye kuthiwa ngigqoke kanjani esikoleni esigabani? Hayi, angeli mphathi into engilethela kahle ukuthi ngizokwazisa ukuthi umhloli uyakucela ngale office. Umhloli? Yebo. Use office lami ukwelana. Man, Mr. Dlo, yini wena kwelakhe i-office kube ne-fridge, kwelami i-office lingabe bekho i-fridge? Hayi. Angazi mhlawumbe kwenza ispace. Awazi lapho uchaza ispace. Kodwa uyazi ukuthi esikoleni kufanele igqokwe kanjani njengoba wena ungena la ungibuza ukuthi yini ngigqoke kanje. Hamba utshela umhloli ukuthi ngiyeza. Hayi, kulungile. Ukhiphe naleli ya-fridge leliyana ulifake lapho, ulifake e-office lapho, woza wena. Hlala phansi, ungaphinde ufike esikoleni sami wenze le nto oyenze ekhanda. Ha. Okay, bafundi.
ngizobuya nginibona. Ngisathi kuyophuthuma indaba kaMhloli la endlini. Ungibhalela abakhulumayo nabahluphayo. Isendleleni le ndoda iyeza. Hayi. Mhloli. Mr. Mhlongo. Mhlongo, uyazi ukuthi akuyona izwe le Mhlongo. Uzothatheka kanjani serious uprincipal engafuni ukugqoka? Yikho lesi sikole lesisima hliphi kanje nje. Mr. Mhloli, kuyashisa kanti lesi sikole kungesami. Ngitsheneke Mr. Mhlongo. Yini le ngizwayo eyenzeka la esikoleni? Umhloli ngabe ukhuluma ngani? Mhlongo, ayikho into ofuna ungitshena yona. Ngoba phela sengiyayazi yonke into eyenzeka kulesi sikole. Ngabe mhlambe umhloli ukhuluma ngendaba yesibhamu lesatholala la esikoleni? Hayi, khuleka mhloli sesakulungisa lokho. Senakulungisa. Mana, nikulungise kanjani ungidlalele nje? Hayi phela mina kahle ngo-term 1 ngangigula ngisesibhedlela. Phela ngino-medical aid mina. Uma ngibuya la esikoleni sengi-right, ngafica amaphoyisa amabili la esikoleni noMr Dlomo bethi badingida udaba lomfundi owayekhumba omunye ngesibhamu khona la ngaphakathi. Kodwa ke sekudaba esesalungisa lolo. Mana-ke, amaphoyisa athi mefika la esikoleni nawanikeza isibhamu sangempela noma nawanikeza ithoyizi? Sawanika isibhamu sangempela lesi asiphethwe umfundi. Hayibo. Ukapteni mina akangitshenanga kanjalo. Ingane zibanga umsebenzi. Mana Mhloli, kanti ubetheni ukapteni kuwena? Lalela, ngifonele ukapteni la ethi kumina kuyonakala kwe-district yami. Kuthiwa iy'ngane zikhombana ngey'bhamu, ngazi kanjani. Nikhona niwuthisha omkhulu. And bathi mebefika la as amaphoyisa, nifike nibanikeza iy'bhamu ezamathoyizi la nisikhiphe lesi sangempela. Isibhamu esiyithoyizi? Hayi, isibhamu esiyithoyizi kanjani? Angazi nami kanjani. Kanti thisha omkhulu, wawukephi wena ngaleso sikhathi? Mina Mhloli njengoba ngangisho ukuthi mina ngangisesibhedlela ngigula. Nhlanhla leyo no-medical aid. Ngabuya kushuthi uMr Dlomo umuntu wabanikeza isibhamu esi. Kanti uMr Dlomo wenza kanjani? Mr Dlomo! Mr Dlomo! Mr Dlomo wenza kanjani kanti manje? Mr Dlomo, yebo mfethu. Ngathi kathi kufika amaphoyisa la kanti nenza kanjani? Hayi, sawanika lokho ayekufuna. Nawanikana isibhamu. Mina Mr Dlomo ngibuza ukuthi nawanika isibhamu sethoyizi noma isibhamu sangempela yini? Sawanika isibhamu lesi esasiphethe umfana. Umfana wayephethe siphi? Ithoyizi noma esangempela? Shoot wena mphathi wayephethe ithoyizi. Hayi, Mhloli. Uthi kwakwesethoyizi. Ngiyamuzwa nami mphathi. Madoda, yazi indlela esenenza ngayo manje iwubudedengu. Ingane ingena kanjani nesibhamu esikoleni? Noma ngabe kuthiwa isibhamu esiyithoyizi ingena kanjani? Kanti liphi security elisebenza lesikoleni? Kanti yini umsebenzi we-security? Mhloli, asinalo i-security. Aninalo i-security? Alikho i-security la esikoleni? Angithi phela Mhloli, leli linye i-security kade likhona
lafa la ngcwatshwa manje besilinde wena Mhlolo ukuthi usilethele elinye isecurity elisha. Hey, kulungile madoda. Kusho ukuthi ake ngifonele kuyisikhathi ngibone ukuthi alikho yini isecurity abazosizamela lona besilethele lona lesikoleni. Impela Mhloli ngoba ngaphela kuyonakala awenze njalo. Hayi, kulungile. Ake ngokulungise nje lokho kuseyimanje ngifonele kuyisikhathi ngizothi ngeke besilethele isecurity lesikoleni. Hey, waqina! Waqina! Hey, waqina wazala. Hawu, wathula manje ndoda. Nanto yakhe izimali yami. Ma ngi-check ukuthi yaqhumeni. Khulele yaqhuma mfana wami. Qhuma kanjani manje le nto? Hawu, antawazi. Ewa. Isami nawe. Yaqhuma. Eba, yazi ngiphathele ezinye izuthula suyezama me. Zofake la ndo. Hayibo, msufaka uzoyibloga faka wani. Hawu, kanjani manje? Gcina mfethu, ufika ulode mase uyashaya. Uphinde ufake elinye ulode mase uyashaya. Ufake elinye ulode mase uyashaya. Awukwazi ufaka 2 same time ngoba uzoyibloga lento le. Faka 1. Hayibo. Ma, baba la ngiyabuya. Hawu ntwana imali yami. Hayibo. Ngifanye imali yami. Ngidlile. Uthini? Ngidlile imali yakho. Imali yami Ujwala yabo namfana. Ngifuna imali yami, yas. Ngifuna imali yami ujwala kabi wena. Hamba la. Uzoyikhokha imali yami ujwala. Usho. Ha.